أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah watshela inceku yakhe uAbraham ukuthi zithobe zehlise yesaba mina ngedwa. Abraham akazange lokho nanaza wathini aslamtu lirabbil alamin, ngiyazinikela ngiyazithoba ngiyazehlisa kumdali wezinto zonke. Wasabiha Ibrahim banihi wa Yaqub, Abraham akagcinanga lapho watshela ngisho nabantwana bakhe kanye nomzukulu wakhe uJakobe wathini inna Allah astafa lakum wa Allah unikhethele ini ad-din inkolo. Allah unikhethele inkolo. Iyiphi leyo nkolo leyo? La tamutunna illa wa antum muslimun. Ningalinge ukufa kufike ezimpilo zenu unless ningama muslim, unless ningabazihlisayo, unless ningabazithobayo ngaphansi kwentando kaNkulunkulu. Ngifuna ukukhuluma ngalabo bantu ke labo manje eBhayibhelini ukuthi obani labo bantu labo uzwile umdala utheni abantu mabazithobe ngaphansi kwentando yakhe. Ngivuleke la incwadi yezikronike zesibili, izikronike zesibili isahluko u7 uqale kuverse 14 noma uqale kuverse 13. Izikronike zesibili isahluko u7 verse 13. Uma ngivala izulu ukuba kungabikho imvula, noma ngiyaleza isikhonyane ukuba sidle izwe, noma ngithuma isifo phakathi kwabantu bami. Ngamuzwa umdali uthi uzositesta ngokuthi avala amanzi, avala imvula, athumele isikhonyane siqothule konke okusemasimini, alethe nezifo empilweni zethu. Lalela ku14. Bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami, hayi noma ubani. Abantu bakhe ibaphi? Ababiziwe ngelakhe igama. Bakhuleke bafune ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi. Ngiyakuzwa ngisezulwini, ngithethelele isono sabo, ngiphilise izwe labo. Yamuzwa umdali, abantu bakhe bazithobe. Ake ngibachazeke labo bantu labo ababiziwe ngelakhe igama. Zonke le inkolo lezi ezikhona emhlabeni nani niyazi ukuthi azibizwanga ngegama likaNkulunkulu. Obani ke laba ababizwe ngegama likaNkulunkulu? Igama lika Allah lesiqu sakhe likamdali likamveli nqangi lesiqu sakhe azibiza ngalo yena usalam. Salam means oletha ukuthula. Manje thina siyini? Singaphansi kwenkolo ebizwa ngani ngeIslam. Islam isho ukuthini? Ukuthula. Islam ukuthula. Salam oletha ukuthula. Islam ukuthula. Muslims wenzani? Ozithobayo, ozehlisayo, ozinikelayo. That is a Muslim. Aslim zehlise, zithobe. Izwile verse engikhothile. Allah watshela ubani uAbraham ukuthi aslim. Abraham wathini aslamtu, ngiyazithoba ngiyazehlisa. Manje umdala uthini ababiziwe ngelami igama. So Allah igama lakhe ubani oletha ukuthula usalam. So salam, Islam inkolo yentobeko, inkolo yokuzithoba, inkolo yokuletha ukuthula, inkolo yokuzehlisa, inkolo yokuzinikela. A Muslim yiloyo muntu loyo ozinikelayo, ozehlisayo, ozithobayo ngaphansi kwentando kaNkulunkulu, kamdala weinsuku, kamveli nqangi. Yibo ke labantu laba umdala weinsuku, umenzi wento zonke akhuluma ngabo kuleli verse. Kukuthi uyakholelwa lokho noma ukholelwa, kodwa mina ngizokutshela iqiniso njengoba linjalo. Ayikho into ebuhlungu wathi ubaba umzwakhe embuli ukulimala kwengqondo, ukulimala komuntu, ukulimala komuntu, ukulimala komndeni, ukulimala komndeni, ukulimala komphakathi, ukulimala komphakathi, ukulimala kwesizwe, ukulimala kwesizwe, ukulimala komhlaba wonke. Bafowethu
basibulala umgogodla, basikhipha ekukhonzeni uNkulunkulu umvelinqangi umdala wensuku, basikhonzisa uNkulunkulu babo laba esibakhonzayo namhlanje. Yangena inkinga, langena usizi empilweni yomuntu omnyama, basikhipha ngamabomu ngoba befuna ukusithathela umcebo wethu, befuna ukusithathela umhlaba wethu, befuna ukusithumba, befuna ukusikhonkara, befuna ukusibusa, bafuna ukuthi sibe entendeni esandla sabo, benze konke abakuthandayo ngathi. Vuka mawulele mu-Afrika omuhle, vuka emaqandeni, uzithobe, uzehlise, ukhonze uNkulunkulu ngendlela uNkulunkulu afuna ukukhonzwa ngayo. Uzozibona izinto uNkulunkulu azokwenzela zona, uzobona inala, umcebo, ubuhle uNkulunkulu azosenzela kona. Uma sibuya emasisweni, sibuye sizokhonza umdala weinsuku, umvelinqangi, umenzi wezinto zonke. Siyeke ukukhonza abanye uNkulunkulu esibalethelwe abanye abantu abayidalwa zikaNkulunkulu. Siyeke ukukhonza labo uNkulunkulu labo. Believe me, uyongibuza ungiphalulimi, izinto zizoshintsha. uNkulunkulu uyasithembisa. Ifunde incwadi yabaLevi 26, uyasithembisa uNkulunkulu. Ufunde incwadi kaDeuteronomy 28, uyasithembisa uNkulunkulu ukuthi uma senze kahle, sakhonza yena yedwa, salalela, sagcina imiyalo yakhe, sagcina imemezelo, uyosibusisa ekungeneni nasekuphumeni, uyobusisa yonke into esinayo. Kodwa masingenzanga kanjalo, iqalekiso zodwa bafowethu. Ziboneleni ukuthi kwenzakalana ezwenikazi lase-Afrika. Iqalekiso zodwa. Isho ukuthi lento leyo umgogodla ufile. Silimele, saphuma ekukhonzeni uNkulunkulu, sakhonza abanye uNkulunkulu. uNkulunkulu asipha amandla, asivule ingqondo, asivule amehlo, sibone iqiniso, siphume ebumnyameni, sizohamba ekhanyeni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.